bazame ukuthi mabaphile abantu. Sesihambe sabuya abantu bakithi, inyanga yonke besingatholakali, abantu bengifonela ngoba bengiseZimbabwe abantu bakithi ngisalungisa izinto zempilo. Ngoba nanku imoto noma ibhasi malithwala abantu kuyayidinga isevisi. Kuyafana nomelaphi wendabuko, umelaphi wendabuko naye uyayidinga isevisi. Uyabuyela kwalapho asuka ethenga khona, ahambe ayolungisa mase ebona izinto zingahambi kahle. Yingakho bantu bakithi bengisalungisa izinto zami, ngisalungisa izinto zabantu lezi ezingalungiyo. Sengibuyile njalo bantu bakithi, ngisisho ngithi abantu mabangifonele ngoba nginaso isizathu abantu mabengasangiboni ko-YouTube bathi hhayi umkhulu akasekho. Usuka ekhona umkhulu bantu bakithi, noma ungashiya u-WhatsApp uyakwazi ukumthola noma ngabe eseZimbabwe. Sengibuyile bantu bakithi, sengisebenzela abantu futhi eZimbabwe, bengisebenzele kwelase-South Africa, bengisebenzele kwelase-Botswana, ngibe ngisebenzele kwelase-Zambia njalo bantu bakithi. Ngizizwile bantu bakithi ziyakhonkotha, ayikho inja ekhonkotha imoto engahambi. Ungazwa inja ikhonkotha yazi ukuthi imoto iyahamba. Zihlobo zami, mina ngumuntu okhuthalela izigulane zami ngaso sonke isikhathi. Anginayo ukuthi ubani uthini ngokubona vele lapha kunobuhle khona kuba nosathane ngaphakathi. Kuba nabantu abadinga ukuthi bakubhuqulele phansi ngoba bona besenza izinto ezingalunganga ebantwini. Bona uma ngabe usenza izinto ezilungileyo ebantwini bafuna ukubhuculela phansi igama lakho, befuna ukuthi izinto zabo zihambe. Kuyilabo bantu-ke oyabafundisa umsebenzi kodwa besenza umsebenzi ngendlela engayisiyo, bese befuna ukuthi bona bayazi kakhulu. Ngiyabona ama-YouTube abantu bayasakaza, basakaza izinto ezingayisizo. Ngizoqala lapha bantu bakithi, umasheshisa ngumuthi okuyikuthi uhlanganiswa nemithi ethile ukuze izinto zikwazi ukushesha. Akakhodwa umasheshisa bantu bakithi. Umafoni lo ngumuthi ohlanganiswa nobaso, ngumuthi okwazi ukuthi uma ngabe uhanjelwe yisithandwa sakho noma ngabe ufuna izinto zakho zisabela ngokushesha, uhlanganise umasheshisa nomafoni zikuhambele izinto zakho. Umasheshisa akakhohlwa, umasheshisa ngumuthi oliphakama elidlula amaphakama wonke. Umafoni ngumuthi ogijima masinya ukwenzela izinto. Lingilalelelisise bantu bakithi. Yingakho-ke ezinye izinto nasesikoleni kunabantu othi uma bangafundisa noma bengadandashelwa sebethatha ukuthi bona izinto bayazazi kakhulu. Isipho nesipho sisemuntwini, umuntu nomuntu unesikhwama sakhe bantu bakithi. Yingakho mina angisavumi ukubuya ngizo-inthavyuwa ama-interviews, angisawafuni uku-inthavyuwa abantu bethatha ulwazi lomuntu balenze olwabo, qede besenza izinto ezingayisizo, bethatha ukuthi ngoba bona bayazi kakhulu. Thina bantu bakithi umuthi siyawugubha, umuthi siyawuboniswa ngamadlozi, asiwufundi ebantwini. Ngakho bantu bakithi ngicela senzeni izinto esizaziyo esazinikezwa amadlozi ethu esezikhwameni zethu. Singathi si-inthavyuwa abantu ngoba sifuna ukuthatha ulwazi lwabo mase siluthethe ulwazi lwabo sihambe siyothenga abantu ukuthi baguqulele amagama abantu phansi ukuze bona babe yibo abaphambili kade besenza ubugebengu. Mina bantu bakithi ngisebenza ngesintu sasemandulo. Ngiyawuphakamela umuntu wami uma ngabe engaphilanga, ngimenzele izinto aphile ngoba umuthi angiwuthengi, umuthi ngiyawugubha. Ngiwugubha ngiwuboniswa ngabomkhulu nabogogo bami, abantu bekwazi ukuthola ukuphila. Yingakho abantu bakithi sengibuyile manje.
Umuntu engimsizayo nongasizekanga angifonele okanye mina bangisize, ngicela usizo, ngizokusiza futhi ngoba mina isintu ilokho engihamba ngaso namanje. Lokho engibuye nakho bantu bakithi kungangivisise kahle. Ngiyazi uzobezwa abantu sebekhuluma bezithatha ukuthi bona bayazazi izinto ngoba bezwe uDlovukhulu ekhuluma ngoba ezinye izinto ezisesikhwameni sakhe azingiboni idlozi lakhe. Ngilungisile bantu bakithi izinto ngibuye nazo ngabe engatholanga usizo noma engatholanga imithi yakhe ngesikhathi ngisekhaya, imithi yakhe ngibuye nayo angangifonela ku-0832 066954 abuye azothatha izinto zakhe. Engibuye nakho bantu bakithi engihambe ngakulungisela abantu abanye abangasizakalanga nabasafuna usizo. Ngibuye noMphini Bomani, uMphini Bomani sibuye naye bantu bakithi, iyimpande esikunikeza yona ozohamba uyisebenzisa ikunikeze imali. Uyayithuma ebusuku le mpande, uyithume imali emabhenki, uyithume imali lapho khona kunezimali eziningi. Cela ungayithumi emzini womuntu ngoba umuntu naye uyazisokolela. Uyithume emabhenki, uyithume emabhizinisini. Uzothi uma uvuka ngo-12 uyikhulumele uyitshele ukuthi ihambe iye kuphi, ubese uyavuka ngo-2 ekuseni uyihlole ukubona ikhona yini. Bese uyovuka ngo-4 ekuseni uzothola isikuphatha lokho okufunayo wena. Uyasho inani lemali olifunayo ukuthi ufuna ikuphathele malini. Njalo uma ngabe uyithuma ukuthi ikuphathele malini, uyazi ukubana uyithuma endaweni ezinemali ezwakalayo, imali eningi, hhayi emzini womuntu. Emzini womuntu ungayithumi noma ngabe ubona umuntu enemali engaka ungayithumi emzini womuntu. Uyithume ebhange, uyithume emabhizinisini anemali. Lokho ngiyakusho angikufihli. UMphiyi ukuboleka u-3500, uyawuboleka lo Mphiyi, uzowuthuma for only 2 weeks everyday. Uyitshele ukubana ufuna malini wena ngosuku, uzokuphathela leyo mali oyifunayo kodwa uyawuboleka ngo-3500. UMphiyi igama lakhe, akadli lutho, yimpande esiyisebenzileyo. Siyazi ukuthi masiyithathe kanjani, angeke ngithini ngikhiphe imfihlo yabafana ngilungisa kanjani uMphiyi ngoba leyo kuyimfihlo. Mina nginikeza into elandile ngathi mkhulu ngifuna uMphiyi, ngicela ungiboleke uMphiyi 3500. Ngiyakuboleka uMphiyi, ngibuye ngikutshele ukubana usebenzise kanjani ngoba angeke ngisho izinto eziningi lana kwi-platform ngoba lezi gebengu ezithatha imfihlo yabantu ngoba bezwe oDlovukhulu bethi banokuthi nokuthi nokuthi, naye umuntu sesithi unakho lokho. Bantu bakithi asisebenzeni abantu ngeqiniso. Vele umuntu uma ngabe engasizakalanga mlethe umsize, umnikeze into ezomsebenzela. Ngiyathokoza kwabangizwayo ngithi mabaphile abantu bonke amagumbi amane omhlaba. Inamba yami ithi 0832 066954. Ngiyathokoza uNdlovukhulu Kanyamba esikhotha amanxeba ngithi kuhle mabaphile abantu bonke amagumbi amane omhlaba ngiyithanda yonke. Abangaphilanga mangabe ungazwakalisi ukuthi angisizanga, uxhumane nami ku-0832 066954. Kungenzeka ngithi ngisize nonke niphilile kathi-ke abanye abasizakalanga. Ungayesabi ukungiqonda ukuthi hhayi mkhulu mina azange ngisizakale, ngizokusiza. Abagulayo mabaphile konke amagumbi amane omhlaba. Izingane ezinesifo sokuwa siyaziphilisa mahhala. Umuntu onesifo sokuwa akabhadaliswa ukuze aphile. Sithi makabuye laba abanezifo zokuwa sibasize bakwazi ukuphila bazobuya bezobonga. UDlovukhulu ukhuluma 0832 066954. Ngiphile konke amagumbi amane omhlaba bakithi. Sengibuyile-ke futhi nginayo i-magic stick ebolekiswayo ingu-R1000. Mangabe uzoyiboleka i-magic stick ngiyakunikeza yona.
imidlalo siyayiposa, nayo futhi siyawuposa abantu bakithi. Sithi niphile konke amavumbi amanengi.